Ewe mama, ubuyazi lamanzi ngiwathole kude kanjani? Ngiqhamuka le ngale ya kosibi abo mahlala lapha. Qhamuka ngasesikoleni ngivela lapho amacabanga ngiwathole lapho. Yo, hayi maya, shuthi unamandla ke bo. Usuka le namanzi kodwa ujulwe ngisho ukujuluka. Hawu mama nawe uyabamba uyabona nje iweather i-bright kunomoya uyangiphepha so ingakho nje ngingajulukanga. Aye ngiyabonga isoka lami leminyaka. Asuvela ngenzela izinto zabalula nje. Wena usuzokha amanzi, mina sengizokwenza okunye. Akhululeka we mama nawe uyabona nje. Into ekhona le, into la kumina. Hayi nami ngiyabona. Azini ngibambisa ibhayisi siyobuyela lapha. Azikhona into engifuna ukutshengisa yona la efonini yethu. Awume kancane ngendaba zamafoni. Ngikutshela into eyenzeke lapha empompini. Yabo leya mjidade kuwena uvele wasishayisa nemkhosi. Phela ngale nombolo kade eqeda ngidala esikhathini lapha kuwena. Umayayi, sukhuluma la kubathi bayakuhleba. Uthini imkhosi kwenzakalani uthini phela? Into engizama ukuyisho la mama ukuthi ibhakede libe nenkinga. Yo Mayaya, hawe ma, yazi uma uthanda kanjani la bhakede uze walwasha. Cha phela mama, ngingachaza. Yabo isikhathi eshayisa ngomkhosi. Umkhoswani yini umkhosi? Ibandla. Mayaya, mina nawe siyazi ukuthi wena uSonya. Soni yemkhosi namabandla asiyeke. Ibhakede lizobuyiswa yini? Cha phela mama, ibhakede lizobuya. Yabo nje kwalona leli ngaba ngilitholanga. Ngihluthe nje omunye kwami thatha ngihlaba ngempama mtshoti buyisa ibhakede. Mayaya unezitori eziningi. Yabona-ke lesi mama suqondile ngiqinisile. Mayaya sushintshile manje lo Mayaya mina ngimazi ukhuluma isishangane manje uqamba namanga Mayaya. Cha mama akusona isishangane inombolo 06 08 yabona. Mayaya ngikubuze lapha phezulu ukuthi into ekhulumayo wathi akuyona inombolo kodwa manje suthi inombolo 06 08 yini vele leyo? Cha phela we mama yabo u6 no8 yini namba ezibalekile izwa nje 1 2 3 4 5 6 7 8 yini namba ezibalekile lezo sowondoda. Mayaya cela ibhayide lamabandla o6 no7 sobe sikubona. Cha phela buhle bengamele untsho ukuthi angihambi ngokhamani angithi ngifike ngafa lonyanga ngabuya nolunye. Mayaya awukahle kahle Mayaya azini nale kick bethi liphathele wena kodwa ngiyabona ufanele. Buka la ngiyalidla. Hawe mama kanti phela bengisangalidla. Alikufanele nje lokuqhaqha wena. Hayi yabona-ke since emzini abantu sekudliwa sekumele ngihambe-ke mina. Maya yazi ngempela serious. Ngifake enkingeni mina leli bhakede. Ngizolihaya ngani mina leli bhakede? Inkinga enginayo-ke solution okamanzi kodwa yabo ngineshow mangase unginele likhekhe mhlawumbe izoba khona. Mina-ke ngifuna ibe khona. Kuzodiphenda phela yabo nje unginesela u-half mhlawumbe nje ngeke ibe khona. Ngiyacela bandla Maya uhambe ngikudinele nje okwamanje. Okay mama ngizokwamukela-ke noma ungidinele ungakhohlwa ukuhlelela i-blind date. Ngiyakuthanda. Ngimnanzele likhokhe lakho next time ngathi ngingahamba ngetiye. Tiye in my foot. Umuntu umnika isandla afuna ingalo yonke. Bafethu anogqomo. Ntwana ngifuna ungichazele kahle ungitshele kahle ukuthi bekunjani la kade niye khona no-Amo. Ntwana ungahleka uzulana azi kwenzakalani ngabe dane ngalahla imali. Yo I'm sure amodeni uyafake la khona kodwa yazini mina ngine-plan. Niphathelene nemali bethi ungangifaka yabo njengoba kulahlekele yamali ngibroke. Hayi ntwana relax yabo i-blind date ihlele uzukuzuku yabo nje wena woza nekhwini wakho nje ube fresh. Inkinga la ntwana ukuthi angisanayo ikhwini oqondile naye nje u-Amo sengenzela iy'nkinga nje yabona. Hayi ntwana shuthi uzosala ngoba bethi lapho sobe into eqonde ethe lapho bethi sobe sibraya baba wena lapho ngiyakwazi-ke bathona ntwana uyayithanda umuntu bethi sobe phethe ukhwini wakhe lapha angazi-ke wena nje ukuthi awu. Ma yalibona lishisa lidlula la ntwana behave. Yabo ntwana uyankenqa yini? X hawu X Hayibo. Yo wena X. Yo X.
mfethu. Hayibo, kwenzakalani la? Mfethu angazi ukuthi sithini la. Kodwa mfethu mfethu. Futhi ngicela hambe uyozama mama mhlawumbe uqulekile nje lo muntu. Futhi Sorry. Yazi bengithi ngizokubhunyela amanzi. Wayisiza washesha wavuka. Kuso sonke isithubuthebe engidlala empilweni yami, ma ngizothola isisilo. Hayibo, qonda ukuthini manje? Cela ungitshene. Do you know that life it's like a movie? It's like a movie. Qonda ukuthini ngempela? Qonda ukuthi ngine-role nje mina engidlalayo ngempilo yami. Ya, kune-role oyidlalayo. And futhi ngiyabonga kulo muntu obhale straight ukuthi angihlanganise nawe. Wazwa muhle. Oh, ngiyakuzwa. Ngisacela usukume manje ish ngoba ngiyakubona so right. Angifuni ukuhamba mina. Oh, uthi ngithinta uthi la ngiyo. Ngathi sengiyasibona izathu sokuphila emhlabeni. Kaze siphike leso sizathu leso. Amanzi nomngane wakho intombi yakho zithini? Akuyo ntombi yami, umngane wami. Ngingenza kanjani ukuze ngiphinde ngikubone? Angiboni ukuthi uphinde ibonane. Ish, abhayisale kahle. hawu mfethu. Sengiphuthime kanje ngithi ngiyokufunela amanzi. Ubuquleka ngempela yini la? Ntwana, kade ngangitshena. Bhala ama-notes. Awusho uyamazi leya queen? Angimazi kahle. Kodwa ngiyacabanga ukuthi wakwampilo. Awusho uba igama lakhe. Ntwana, ngathi offside. Hayibo, ushiye ifoni yakhe. Lapha akasekho-ke la. Kodwa yazini nginoplani mina. Azizamele umkhava mhlawumbe somfica. Hayibo. Manje le-umbrella yakhe waye singakhumbuli yama wakho. Ya mfana ya ushaka ukugcina ngibone. Ufuna ukugumbisise lapho uyangezwani? And then nina bafana nina. Yabona manje mfana. Ganga omunye umhlathi kabuhlungu kanjani? Ubani lentsha le? Ebekade nibeke unyawo esifubeni. Wena wenza okwenzayo uye kulokhu mayisicefe yazi. I like your challenge. Muphuthu mina.